Mvi udokotela nje kunembuzo nje embalwa yokugcina engifuna ukuthi nginibuzele kuyona lapha emakhaya. Dokotela kunemithi angazi noma unqoshishilizi noma idla abantu bathi umakhomba kwenzeke. Awungitshele. Kwenzakalani ngalomuthi? Ukhona impela lo muthi loyo thiwa umakhomba kwenzeke. Masikhuluma ngomakhomba kwenzeke umuthi okwadokotela lo muthi. Kodwa ngenxa yokungabi nawo umona ngoba imithi kungaba ngeyami ngoba imithi ngokomthetho ikhandela ukuthi kudefendeke mina kuqala before ngikwazi ukulapha abanye abantu. Kwesinye isikhathi kuyenzeka nje uthi maye ngumuntu noma usambuka nje emehlweni vele ungamethembi. So lo makhomba kwenzeka noma ngabe ubani noma thu uyofuna umsebenzi ngikunikile lo muthi ngoba thu umakhomba kwenzeke amafutha lo ngikhuluma ngawo. Mangiwakha uthatha 3 months zilwane ezingena la phakathi ezithandekayo engeke ngizisho ukuthi iziphi naziphi amafutha ezilwane kuphela ezithandekayo bese ngiqoba nomuntu owodwa nje mase lento iyaphila mangazothiwa uyokhuluma nentombi ngingasho phela mina ukuthi ngiyinkosi noma ngiyinkunzi yokuphatha nje ukuthi umuntu abafazi bakuthande nje angijabona ube bafazi nje maye ngoba kuyinkinga nje mina bengithanda nginje kusho ukuthi manguthatha kuzoba wesa ngithi mina noma ngabe yipi intombi ufuna ukuyimisa njengamanje zingakhala manje usho kanje ngithi noma ngabe yipi intombi nisho ukuthi umlungu ufuna ukukhuphulela imali emsebenzini ngiyagaranta ngalamafutha ku 3 months mangilakha lelibhodlela angeke ngilisho ke iprice ukuthi lo malini ngoba imithi yasesigodlweni